kunezinto esizifaka kuzo, kuneyinqumo esizifaka kuzo singambuzanga uNkulunkulu. Sithi mase sizithethe lezo zinqumo bese ziyasihonta, and then bese mazukuhonta, and then you will think ukuthi bakuthakathile kanti udla izithelo zeinqumo zakho. Hallelujah. uNkulunkulu akasize le message ningayikhulu akusilo kwenicabanga ngayo. It's a signal mhlawumbe uma ngithola enye mic ningilungisela yona. Praise the Lord. Kunabantu bathatha ama decisions and then bathi uma sebawathethe bese sekumele ukuthi babhekane nezithelo zeinqumo zabo. Now to break it short bazalwane, lithi iBhayibheli uNkulunkulu wathi kuJona makahambe aye kuphi eNiniva. Yena wayapi wayeTharshish. Mamsimango kunento kuthiwa it is a perfect will of God and a permissive will of God. Awudlamini lapha emuva. Siyabonga igama lika Jesu. Hallelujah. There is a perfect will of God and there is a permissive will of God. And most of the time we are being caught up in a permissive will of God rather than be caught up in the perfect will of God. Hallelujah. Kunentando kaNkulunkulu ephelele bese kuba nenye intando kaNkulunkulu kuseyiyo kodwa ayipheleliswanga kuye. Intando yakhe kodwa ayivumelayo ukuba iyenzeke ngokuya kweinqumo zakho. Amen. Sala siyeka singaphithizeli sizoshesha ngicede nikumzini ngoba uzofunda. Hlala phansi ngilungise iyeke sobekezela. Hallelujah. Sinesithelo sokamoya sokubekezela. Hallelujah. There is a permissive will of God and there is a perfect will of God. And 80% yabazalwane baphila ku permissive will of God. Kusese intando kaNkulunkulu but is not a perfect will of God for you. Kunezinye izinto athi uNkulunkulu azisi right for wena kodwa ngoba wena uyazifuna akunikele, it's no longer a perfect will, it's a permissive will. The perfect will of God ayikwenzi ukuthi ujuluke, ayikwenzi ukuthi ukhale, but a permissive will of God most of the time it will require your sweat. If you are in a permissive will of God most of the time uzojuluka ujulukele lento nayo uma uyithole under the permissive will of God. Okay, nizoyibamba. uJona kuthiwa makahambe aye eNiniva, it was the perfect will of God. And then uJona udecide ukuya eTharshish, and then naka decide ukuya eTharshish, now it becomes a permissive will. Akamforced noma uNkulunkulu akamnqandi akathi ungayi lapho, uyamiyeka ahambe aye kuphi eTharshish. But there is something that we need to understand. Umkhumbi ekade uya eNiniva uJona kade kungeke awubhadale, bokungeke akhiphe imali yakhe. Ngoba imkhumbi oye eNiniva already uNkulunkulu bekahlelile webabusipho ukuthi uzofika khona angakhiphanga imali. Kodwa wa decide ukuthi ahambe aye eTharshish, and lithi iBhayibheli uma aye eTharshish wa require ukuthi akhiphe imali esikhwameni sakhe. Most of the time when you are running away from the perfect will of God bese ube ku permissive will of God, kokusinga isikhathi uyobhadala ngeinyembezi zakho. Para nikhona basalwane
Yabona noma sishada kune perfect will of God and there is a permissive will of God. Uma sithi bazalwana, uma sowushada bheka umuntu omthathayo ukuthi uyakholwa yini, bese wena uqina inkani uthi pastor abakholwayo abekho romantic, mina ngifuna ukuluva wami, athi uNkulunkulu akunandaba mthathe. It is a permissive will of God. When time comes ashintsha umuntu. Enze njani umuntu ashintshe? Enesikhuzile ekuqaleni mara ngithi kodwa kothando. And angeke umbonise umuntu osemathandweni. Yabona ngathi niyangizwa ngapha. Angeke umbonise umuntu osemathandweni. You are wasting your time. Athi uNkulunkulu, all right. The perfect will that I have for you is for you to marry this kind. Mara ngoba wena ikind kaNkulunkulu yakubhora, is too old for you, you want your own kind. Bese athi uNkulunkulu, I will allow you to marry, but it's no longer a perfect will, it is a I permit you to continue. But you must understand, when God permits you, you will pay with your tears. Mzilankatha uthi uJesu, bheka uma kwenzeka kanje umthini omanzi kuyoba kanjani emthini owomileyo. Kunabantu siqala ibandla kanti ukuqala kwakhe ibandla is not a perfect will of God, it's a permissive will of God. Akusiwo wonke amabandla ku perfect will of God. Abanye baqala amabandla ngenxa yobuhlungu nangokuhluthuleka. Wahamba umuntu waqala ibandla bongayona intando kodwa angeke akuvimba uNkulunkulu ukuthi uqala ibandla. But you must know you will pay with your tears. Zinye inyembezi sizibizele zona akuyena uSathane. Kodwa ngifuna namhlanje nakuphuma le service ithi Baba, may we be found in your perfect will. His perfect will brings peace. Funda Mzilankatha verse number 4. Yes. Samuel chapter 8, verse 4. Wabuthana wonke amalunga akwa-Israyeli. Amnike ngoba siya recorder lapha kumele kuzwakale. Funda. Verse 4. Yes. Wabuthana wonke amalunga akwa-Israyeli. Yes. Aya kuSamuel eRama. Yeah. Athi kuye, bheka usumdala, amadodana akho awahambi ngezindlela zakho. Sibekele inkosi ukuba isahlulele njengezizwe zonke. Verse 6. Yeah. Kepha leyo nto yabambi emehlweni kaSamuel. Yabanjani lento? Yabambi Kuphi? emehlweni kaSamuel. Sami. Lapho bethi siphe inkosi ukuba isahlulele. Siphe inkosi kuba Isahlulele. asambe. uSamuel wayesekhuleka kuJehova. uJehova wathi kuSamueli, lalela izwi labantu kukho konke abakushoyo kuwe. Yeah. Ngokuba kusuwa bakulahlileyo, kepha balahle mina Kusho uNkulunkulu. ukuze ngingabi inkosi phezukwabo. Asambe sesiyasonga. Njengemsebenzi yonke abayenzileyo Yeah. kusukela osukwini engabakhuphula ngale eGibhithe kuze kube namuhla. Kusho ukuthi indlela yabo nje ukuthi bahamba bamdanhlaza uNkulunkulu. Bahamba bemlahla. Uyasho ukuthi laba Samuel njengoba beza kuwe bathi bakhethela inkosi, ungayithathi ngechest. It's not about you. Abalahli wena, balahla mina. Ngoba mina ngiyinkosi yabo okumele bahole, kodwa sebafika kuwe bathi sikhethele enye inkosi ezosibusa isahlulele. So bashiya uNkulunkulu bathi kuSamuel sikhethele inkosi, and the problem yabo hayi ngoba beyidinga. Nawulifunda lithi kuze sifane
nezinye izizwe. Nangizwe bazalwane, kunabanye bakhalela izinto hayi ngoba beyidinga, bayikhalela ngoba bafuna ukufana nabanye abantu. Abazi afford okokuqala kodwa bayazifuna. Ngeke uthi amen ngisho wena. Une stress, ufuna into hayi oyidingayo. Ufuna ukufana nabanye abantu. Kanti there is a perfect will of God ekhona ngempilo yakho. The perfect will of God athuma silela Jeremiah ngakwazi usengakazali useyihlwile. I have blessed you and I have set you apart and I've made you to be a prophet. There is a perfect will of God. Kodwa abantu abakwazi ukulinda i-perfect will. Ngoba kukhona la athi uNkulunkulu follow me. Bese kube nala thina sithi kuNkulunkulu God follow me. Kunabantu abangathi uNkulunkulu siyakulandela kodwa kunabantu abathi uNkulunkulu landela thina. Atohlabelelayo ayikho indlela eyezulwini ehamba la uthanda khona. Ababizwe uye bahamba ngezimiso zakhe. Kodwa sinohlobo lwabantu abafuna ukuhamba ngezabi izimiso bese bathi uNkulunkulu nali plan iphumelelisa. Bese lezinto mzilankatha ziyobakhalisa ekuhambeni kwesikhathi. Siku youth month mos bazalwane. Hallelujah. Bayakhuza yeka lento. Sambe ngifuna sifike manje uthi awu siyabonga basilela. Ngathi uphapheme uDlamini yamuzwa. Yana namhlanje uhambe naye ikeyboard simshayela izandla. Amen bazalwane. Funda mzilankatha siqhubeke uthi uNkulunkulu labantu laba balahle mina. It's not about you. Imvelo yabo, it is in their nature to abandon me. But nevertheless, let's continue and let's hear what the Lord is saying. Kusukela osukwini engabakhuphula ngale Gibhithe. Yes. Kuze kube namuhla. Yes. Bangishiya bekhonza abanye onkulunkulu. Bangishiya akusinto abayiqala manje, bayijwayele. Bangishiye bakhonza abanye onkulunkulu. Ngiyazi lesizukulwane lesi sinzima ngoba nyalivula ulwandle olubovu babone behamba emhlabathini owomile. Bakhohlwe imiracle yokuthi kuvule kulwandle hayi umfulu ulwandle. Babese bahamba phakathi kwalo bahamba emhlabathini owomile babona imiracle abangakaze bayibone. Nabaqeda bese bayalamba bese bathi kanti Mose noNkulunkulu wakho. Bese athi uNkulunkulu kanti lesizwe sinjani sengenza imisebenzi yamandla kangaka. But every time nababhekana nezinkinga bafuna ukungijikela. Yabazi laba from ngibakhiphe eGibhithe thank you abanaye. Uthi mamsihlangu kunabantu mamkambule namhlanje imiza ayikho khukhulwe amanzi. Kunabanye balahlekelwe imphefumulo yabo. Ku Facebook kune eloplane kade inomama nobaba baretire bayahamba baye eLondon nabantwana bayi3 yaphahlazeka indiza bafa bonke same time. Bese kube nabantu abaphilayo bathi uNkulunkulu angeke ngikukhonze ngoba mina unginikanga lokho. But they are people who are losing their lives and God has kept you and you don't see that as a blessing. Khalela lento ikhalelayo uzokwatela uNkulunkulu. Uzokwenza njani? Kwatela uNkulunkulu. Manje mina vana ngithi na umkwatela hamba umshaya. Ngabo umshaya ke musa. Asambe sifunda sifike. Kwase kusukeni kwabo ngibakhipha bebeze njani. Kusukela osukwini engabakhuphula ngale Gibhithe. Kuze kube namuhla. Uyazi le nkulumo iqalwa yini? Ukuthi bathi kuSamuel sikhethele inkosi. Kuze nathi sifane nezinye izizwe izosibusa. Wathinteka umdala weinsuku noSamuel naye wathinteka Desire. Wathi mara kanjani ngoba ngikhona.
bayifuna njani enye inkosi ngoba ngikhona. Fana nama mainline churches uthi umfundisi ushumayela bashane ngevuka sikhulume kanti angeke sathola umunye upastor. Imagine ngipastorisha abantu kanti kunokumuzelo kukhona ebantwini ukuthi siyacela sifune lomunye umfundisi wena pastor thi ngathi soyaguga manje bawungcono ungakashada hayi manje man ayikhona. Imagine the pain. Samuel abantu dala prophet kodwa namhlanje bathi sikhethele enye inkosi asigijime benze njalo nakuwe. yeah Manje lalela izwi labo. lalela ke. My perfect will of God is that I am their king, but because they are insisting, ayiki gentleman efana noNkulunkulu. Yabona lo love okhohlisa ngama bloom akasi gentleman. Wona ubona ama bloom antanda hayi bazalwane. Hayi wena le airtime 29 rand inhloko awusezwa lupinki nge-airtime 29 rand. There is a gentleman engimaziyo sezulwini ongazifoza akeke akuswa isandla athi umqhome athi asidalile ngomfanekiso wakhe makaqeda asinike ifreedom yokuthi simkhethe. uNkulunkulu akathi nidalwe yimi ngithande ngenkani mara loyo yomthandela ngenkani lento akunike yona. Uyabona amen uyaphela ngithi awuzoyibhadalela zowenza njani. But God is a gentleman. Athi akudalile ngomfanekiso wakhe bese akunika ithuba lokuthi umkhethe. Cabanga wenziwe uye kodwa akaziforce kuwe uthi choose. Uthi bheka ngibekile ukufa nokuphila kodwa choose. I'm not forcing you to choose me. It's up to you. Choose. Cabanga singebakhe atobhala iBhayibheli umhlaba nokugcwala kwawo kodwa ukhona dlamini umhlaba nokugcwala kwawo nabo bonke abakhile ezweni bangabakaNkulunkulu bese makaqeda and I give you a choice. Choose. That guy is gentle. He doesn't force his will. Abathanda ukuphikisa iBhayibheli bake bathi kanti lekhathi inyoka ikhohlisa uIva waye uNkulunkulu angehlanga wanyathela inyoka wathi uNkulunkulu angikwazi ukungenelela umuntu ngimnikile choice. Ngenze njani umuntu ngimnika ichoice akakhethe. Ngishilo ngathi lapha ningadli ngishilo is my perfect will when uyadla. So kumele na udla uNkulunkulu eze nagijima azokuvimba. Uthi uNkulunkulu lalela ke Samuel, we are going to be gentle. Yizwa izwi labantu, lizwe izwi labo. Khuluma, qhubeka. Manje lalela izwi labo. Lalela izwi labo. Umamele nokumamela kubo kuphela. Yeah. Ubatshele amalungelo enkosi eyakubusa phezukwabo. Yabona ke njengoba bathi bafuna inkosi yabo nayi into kume abazobhekana nayo engingeni batshele kwenzakala. uSamuel wabatshela abantu abacela kuyinkosi onke amazwi kaJehova wathi yeah nanka amalungelo enkosi eyakubusa phezukweni iyakuthatha amadodana enu izibekele wona ezinqoleni zayo nasemahashini ayo agijime phambi kwezinqola zayo. Number 1, if you decide to come from the perfect will of God and you find yourself in the permissive will of God, then I'm not going to hinder you. I will give you what you want, but there are consequences. Consequence number 1, the king enifunayo izothatha amadodana wenu. Ngeke usaba nomntwana uzoyitha inkosi izofika ithatha amadodana wenu bese ke abakhweza inqola bahambe phambi kwakhe sokuthi nina anisanazi ingane. Consequence number 1, qhubeka. Iyakuzibekela wona abe izinduna zezinkulungwane
nezinduna zama50 alime umhlabathi wayo. Yabona ke abagibeli kuphela bayoba izigcila kahle kahle. Bayothathwa emakhaya bayolima insimi yenkosi. Leni ifunayo consequence Mam Rose izobathatha inkosi bamikise emasimini wayo bahlakula amasimu. Wena ube busy lapha ekhaya uthi unomntwana kanti unomntwana ngegama. Inkosi yendawo ibathetha abafana bahlakula amasimu. Kusho uNkulunkulu ukhuluma kusengakenzeki. Qhubeka. Alime umhlabathi wayo, avune isivuno sayo, enze izikhali zayo zokulwa nempahla yezinqola zayo. Gijima mzili. Iyakuthatha amadodakazi enu abe ngabathaki nabapheki nabapheki izinkwa. Bam. Usagada ukuthi uthetha abafana. Uzoba ngakaqedi. Uzofika thathe nezintombi zenu. Konke kuyintombazana inkosi yothatha. Bese ibenze njani Mzilankatha? Iyakuthatha amadodakazi enu abe ngabathaki Ya, nabapheki ya, nabapheki izinkwa. bayosebenza ekitchen. Uyoyiphekela wena gogo. Wena mama uyoyiphekela. Zonke intombi ziyothathwa, ziyosebenza ekitchen. Kuyoba ngababhaki endlini yenkosi. Funda Mzilankatha. Iyakuthatha amasimu enu nezivini zenu. Lenkosi enifuna kangaka ayithathi kuphela abantwana benu, iyothatha namasimu wenu. Lenkosi enifunayo iyothatha nezinto zenu. Iyofika noma wena ungathi lensimi ngashiyelwa umkhulu bese iyafika inkosi ithi suka namhlanje akusasiyakho eyami. Ngamanye amagama uthi uNkulunkulu lento enifunayo izonihlukumeza. But even though it's like that, I cannot stop you. I can't stop you, but I'm giving you consequences. Qhubeka uyiphile lempilo engekho entandweni kaNkulunkulu. You will pay with your tears. Yothatha imasimu wenu. Amasimu enu nezivini zenu Ya. neminqumo yenu emihle ikunike izinceku zayo. Ya. Iyakuthatha okweshumi kwembewu yenu nokwesivini senu. Uyabona ke nina ningcono. Uyabona uNkulunkulu ugentle. Angithi na we keep it tight. Isu amen. Okay, angithi na we keep it tight. Hayi. Sekele God's altar yami. Wena we keep it tight wena. And njengoba ungayikhiphi so, akakuforce musu uNkulunkulu angithi. Akakuforce. Nakunzima vele uthi ngoba yabo amen angithi manje akaphumi. Wena uyikhiphi. Bheka lo hleli naye ithi wena uyasazi. Bheka kana ayikhipha serious miyekele bheka lo ngaphi ithi wena uyikhiphi wena. Khiphi. Phezu kweyithembiso engako wazenza Nkosi mhla uyongibusisa. Awu. Hayi kumbheke ithi wena nezithembiso zakho. Nkosi mhla uyongibusisa kalomsebenzi. Awu baba lama mic amfundisa hluphayo baba ngiyoyithenga. Le mali ye rent awuyikhiphi wena. Kodwa uNkulunkulu angeke na uthandaza athi akawuza umthandazo ngoba ukhiphanga ishumi. Kodwa uthi lenkosi le enifunayo ayiyocela ishumi izozithathe. Sizothi izimvu zenu mayiqeda ukuthola abantwana bese iyafika inkosi ithatha i10%. Ayiceli ayithathela. Funda. Ithi makhi ma consequences lawo. Funda. Iyakuthatha okweshumi kwembewu yenu nokwesivini senu ikunike izinduna zayo nezinceku zayo. Iyakuthatha izinceku zenu nezincekukazi zenu nezinsizwa zenu ezinhle nezimbongolo zenu
izenze ukuba zisebenze imisebenzi yayo. Nembongolo Nkambule letha. Angazi ke usho ukuthi zikhona ezimba, angazi iBhayibheli waye lithi insizwe ezinhle asasi. Kodwa sidlule lapho. Insizwe ezinhle ziyothathwa. Izimbongolo zenze njalo ziyothathwa. Nina nithola next. Yonika induna zakhe nezingceku zakhe. Anabantwana nambongolo anathi. Usho ukuthi into enayo insizwe embi kuphela. Siyeke. Funda. Iyakuthatha okweshumi kwezimvu zenu. Njima mzila. Nibe izinceku zayo. Yeah. Niyakhala ngalo lo suku. Niyakwenze njani? Manje inkinga ayiwani mzila. Uyabona lezi uNkulunkulu azibalayo. Hey, ngathi ngahlala la. Akekho umuntu onenkani. Njengomuntu osemathanzi. Futhi engakubamba ugogo. Akathana uthanza. Yazi afile kwangathi sweet 16. Hayi asiyeke asithi ngiyapolitiki. Funda. Niyakhala ngalo suku ngenxa yenkosi yenu. Niyakukhala ngenxa yani yenkosi yenu. Hayi yami yini. Mina ngiyinkosi yenu kodwa njoba ningasangifuni. Nisifunela yena inkosi izoba khona kodwa nenze njani niyakukhala. Sesiyavala qhubeka mzila. Eniyakube nizikhethele yona. Yes. Kepha uJehova akayi kuniphendula ngalo lo suku. Ha? Sondela. Niyakukhala ngenxa yenkosi yenu enikhethele yona. Kodwa uJehova akayi kuphendula. Nikhona abantu abasha? Zikhona intombi nikhona? Zintombi nikhona? Hawu senijade nonke. Intombi ayisekho. Hawu thobele kunjalo. Haleluya. Niyakukhala ngalolo suku. And mina uNkulunkulu ngiyothula. Ngoba ngiyakhuza kusese imanje anilaleli. Niyaphuma entendweni yami nithatha izinto ezifunwa yini. Lento ikhalela izoqaka mntana sekhaya. Kunendlela ebonakala iyihle emehlweni omuntu kodwa ukuphela kwayo indlela zokufa. Zokhala thina kuzokhala and uNkulunkulu uyothula ngaphendula. Ake sizwe labantu sebabanje umoya sihlangu ayikho into abazoyiza mara ake sizwe. Funda. Kepha abantu bala. Uyima uverse bani loyo? Verse 19. Funda uverse 18. Verse 18. Yeah. Niyakhala ngalolo suku ngenxa yenkosi yenu. Uyabona kusho ubani? uSamuel uyabatshela nokhala ngenxa lenkosi yenu niyifunayo. Kodwa uthela amanzi phezulu komhlanje edada. Funda. Eniyakuba nizikhethele yona. Verse number 19. Kepha abantu bala ukulalela izwi likaSamuel. Senzwile ukuthi abantwana bayothathwa. Senzwile ukuthi ivini zenu ziyothathwa. Bese abantu babhizi bathini thoba funda kube. Kepha abantu bala ukulalela izwi likaSamuel. Abantu bala ukulalela izwi likaSamuel bathini? Bathi hayi. Haleluya. Bathini abantu? Hayi. Sipinde singaka. Hey. Kubhala intombazana bayibonisa. Wencamsile kuyashaya lokho mfana. Ngiyamthanda. Ave kudonor, ngiyamthanda. Ngente njani? Awunabakithi.
utokushaya ngiyamthanda, utokudosa ngemoto ngiyamthanda. Hayi ukuthi uzongishaya uzobe ngiqondisa ngishaya ngothando. Laba ngahle bambe ikhapha yaphela baningi abantu abahlukumezwayo. Yabo amen uyaphela manje. Laba ngahle bambe ikhapha ayaphela for 2 months singabona umhlolo. Kanini amen bazalwane. Bathina abantu hayi. Bathini mselangatha? Hayi. Sifuna ukuba kube khona inkosi phezulu. Sifuna kube khona inkosi phezulu. Ukuze nathi sibe njengezizwe. Nayi inkinga. Phezulu kwezinto ezingaka abababonisa ngaso. Bayaqhubeka bathi hayi. Sifunani? Inkosi. Kuze nathi sifane nabanye. Phela nami ngifuna ukuthi mangijame la ngithi ngiyanibingelela bazalwane ngabingetha ngaba nonkosikazi mama sicela ume ngenyawo. Haleluya. Kanti there is a celebration bese kuba khona umshado. Umshado akusile khathi kunetende. Lekhathi bathi vote of thanks, sicela a bride and the groom benzi vote of thanks. Masicela uyazi siyabonga nesichasile, siyabonga bedeco, siyabonga abasishayele, siyabonga abasiphekele, hawu siyabonga abasuke edeni, siyabonga abasuke eduze. Masicela ukuvala ngomthandazo umshado uyaqala. Yabo amen uyaphela ngithi. Wenze njani umshado? Futhi ngizwa bathi u-engagile sizokhuluma. Haleluya. Wenze njani umshado? Uqoqa umshado ile Macfeast. Hayi shem yazi uyakhona yena yazi yo. Nakavela athi Macfeast. Yo. Hayi shem uyakhona. Macfeast yakho umuzi wena. Yeah? Amen zinsizwa. Amen zinsizwa. Amen akekho ngapha. Nikhona. Bathi hayi sengizothandaza. Sifunele inkosi. Kuze ukuthi sifane nabanye. Banjani abafaka ama ring? Sifuna ukuzwa nathi. Sifuna ukwenza njani? Bathi hayi. Qhubeka sivale. Hayi sifuna ukuba kube khona inkosi phezulu. Yes. Ukuze nathi sibe njengezizwe zonke. Sifuna ukufana. Inkosi yethu isahlulele. Sifuna ukufana. Qhubeka. Iphume phambi kwethu. Yes. Ilwe izimpi zethu. Yes. uSamuel wezwa onke amazwi abantu wawalanda ezindlebeni zikaJehova. Yeah. uJehova wathi kuSamuel, lalela izwi labo ubanike inkosi. Banike inkosi. uNkulunkulu emuhle. Ngeke. Wena ukati voice enkulu zothi wenzani? NginguJehova uNkulunkulu wakho. Next. Njoba ngishumela suqedile. Uzoqhubeka nesinqumo sakho uqedile. Bathi Samuel sesikhulumile abasizwanga.
It is high time, give them what they want. As I conclude my message, I want to announce ukuthi uSaul, he was not in the perfect will of God to become the king of Israel, but he was a permissive will. Ukugcotshwa kukaSaul ukuthi abe inkosi, it was not a perfect will. Yingakho athi uNkulunkulu hamba ubulale. Lithi iBhayibheli uSaul akabulalanga konke, kanti vele akekho entandweni, inkosi yabantu. Sesiyavala inkosi enzenjani yabantu. uNkulunkulu uthi njengoba nyomgcobo uSaul. Abanye bayazibuza Dlamini bathi uDavide walala nabafazi babantu wabulala amadoda wabo, kodwa uNkulunkulu ubhizi uyamthethelela. uSaul yena bathi makahamba abulale konke. uSaul ushiye ezinonile, inkosi yamlahla. Sondelani sesithandaza. David, he is my perfect will. Yingakho uNkulunkulu sekamlahlile uSaul. Simuzwa ukhuluma noSamuel uthi lalela Samuel, I have rejected Saul to be the king over Israel. Hamba uye endlini kaJese ngizibonela inkosi. David was in the perfect will of God. Abantu abaku perfect will of God nakuba bewa inkosi yabaphakamisa. Kodwa laba abaku permissive will of God kumele basibone. Uyasibona namaphutha wakho. Kubara likhona lebandla bazalwane. But when you are in the perfect will of God, yilaba abathi siyaphushwa kodwa asikho, siyacindezelwa kodwa siphela amandla. Kwenze njani? We are in the perfect will of God. Yabona nangabe lebandla liku perfect will of God, noma ngaphuma abantu kusala bayi4 liyaqhubeka. Sinika inhlupheko zolungileyo, kodwa inkosi yamsiza kuzo zonke. Be in the perfect will of God. Bonke abaku perfect will bane backup. Sine backup yezingelosi. Nakuba senza amaphutha adubhala iBhayibheli kuyasebenzelana kube okuhle. We are in the perfect will of God. Noma bayakuthengisa Joseph, noma bakufaka emgodini Joseph, but you are the perfect will of God. Sike samuzwa athi ngibona iphupho, ngibona izithuko zenu ziwa phambi kwesami, ngabona ilanga, ngabona inyanga, ngabona inkanyezi singikhothamela. Kwasho ukuthi wena Josepha uza kuba yinkosi. Lithi iBhayibheli abafowabo bamzonda, kodwa nikwazi ukuzonda into eku-perfect will. Perfect, ithi makhi perfect will. Noma ngashayeka kodwa ngisentandweni ephelele kaNkulunkulu. Uzohlabelela uthi nasenhluphekweni simdumisa njalo, ngoba into eyenza ukuthi kube nesource yintando yakhe. Ngoba nalaba baku perfect will nalaba baku permissive will bayahlangabezana neyinkinga, kodwa kuya ngokuthi ujame kuyiphi intando. Are you in the perfect will or you are in the permissive will? iBhayibheli kwaba khona bakha izindlu, omunye wayakha esihlabathini, omunye wakha phezu kwedwala. Lithi iBhayibheli kwafika imimoya yashaya indlu esesihlabathini, kwaba khulu kuwa kwayo. Kodwa yakhe edwaleni kwathi nakushaya imimoya yema. Musuku uyifunela izinto uNkulunkulu engakufuneli zona, ngoba lithi iBhayibheli mzwana uyokhala ngikuphendula. It is a disgrace ukuthi umntwana akhulele esontweni, akhule abe ku Sunday school, asuke ku Sunday school abe yi-teenager, asuke ku teenager abe umuntu omusha, bese nakaqeda kuba umuntu omusha bese abe umama ashade,
bese after 3 years abuya azokhala kupastor, yazi baba ngisakhona ukuze enkonzweni, lo baba lapha endlini akafuni. Ngono abalithole sebabadala, sebanabayeni, athi pastor ngiyafuna ukwenza kahle, kodwa lo baba lapha ekhaya besithi ungawari sizokuthandazisa, konke kwakudala sekudlulile, bheka sekuvela okusha, kodwa manje kunesizukulwane esisha esizalelwe ensindisweni, benza izinqumo kusasa bazokhala ngaso. Nasekuphele 10 years adlalela keke bengikuvumela la asonto siyaphahla la. Hayi mina ngiyiworship esontweni ya la. Njani ngobona wathi uzo understand mos la. Okay, amen uyaphela. Shoot the pulpit la. Hayi mara mina phela upastor T equals altar la. Kamkhwanazi la. Ngithi senze njani? Siyaphahla. Awu amen veg. Wenze njani amen? Ithi iBhayibheli liyakukhala ngalozo insuku kodwa ngiyothula. Ngoba ngathi ngithulile nayifunelo kwenu. Nahluleka ukulinda nalinda entandweni yami. Ithi iBhayibheli those who wait upon the Lord. Siyazifunela. Siyakalukana. Niyakukhala ngiyothula. Sibe ngenyawo. uSawuli Mzilankatha uyinkosi kaIsrayeli, kodwa akekho ecebeni lenkosi. Saul, he was a permissive will of God. uSaul yintando yabantu, kodwa uDavide intando kaNkulunkulu. Sesithandaza dana sekhaya, find the perfect will of God for your life. Noma ngabe kunzima, let me tell you, intando emnandi ngeyakhe ibhlungu mari mnandi. Bazalwa, yenze njani ibhlungu kodwa yenze njani imnandi. Ifana nomuntu okumaternity ward. Athi ngiyalizwa pain, but after some moment I will be smiling. I will be carrying my blessing. Kona manje kubhlungu, but pain may not last. Joy is coming in the morning. Injalo intando kaNkulunkulu. Uzubhlungu manje kodwa kusasa uzobe uphethe isibusiso sakho. Nangabe kunabantu abaphumelelayo bayeke baphumelele, ungazuthake. Ungazuthake. Oh, hallelujah. Ungaze wenze njani uthake. Bekezela enhlupheni yakho. I'm waiting for the perfect will of God. Kwangathi ngaba nabantu abazothi baba uma ngasinge yakhe intando lento mayingenzeke empilweni yakho. If it is not your will mayingenzeke empilweni yakho. Ngona intando yakhe yenzeke. Uthi Jesu eGetsemane akungenzeke yami intando kodwa kwenzeke yakho. Sesiyathandaza sivala amehlo. There is a perfect will of God for your life. Nakwazi Jeremiah usehlwile, I know you. I knew you and I blessed you. Atomunye, if he lives, I can face tomorrow. I don't have fear because he holds my future. Perfect will of God in my life. Abangihlekayo bathi sengiyaguga. Anginendaba ngifuna ukukhala kusasa. Angifuni ukuhleka manje ngikhale kusasa. Ngono ngikhale manje kodwa kusasa ngihleke. Baba intando yakho mayenzeke empilweni yami.
Sesiyathandaza sivala amehlo. Intando yakho uNkulunkulu mayenzeke empilweni yami. Size baba ngifunda ukubekezela. Size baba ngifunda ukuma. Shakamandele dokosaya. Kunamanye amasonto uNkulunkulu asibizele kuwo. Allow me, Holy Spirit, to say this. Kunamanye amasonto uNkulunkulu asibizele kuwo. Kodwa ngenxa yenkulumo zabantu zaphuma kanti bonga yona intando kaNkulunkulu ukuthi uphume. Kodwa bathi na uphumile kodwa akusana nkinga, hamba juba bokuhlutha phambili. There is a perfect will of God for each and every one of us. Sisazothandaza akube iloyo naloyo othi baba, I am praying for your perfect will upon my life. I am praying, Father, for your perfect will. I'm praying for your perfect will. Sithi noma singnetha bese ngithi ngisentandweni yakho. Shakamanda kasaya. Funa ukuthandaza nabantu abathi Pastor Key, usher me to my perfect will. I need the perfect will of God empilweni yami. Kungenzeka ngikhuluma ngalendlela usengakaqwili nayi inkosi yenkazimulo nabo mdala weinsuku akwenzeke yakhe intando. Nangabe ukhona uthi Pastor thandaza nawe, phakamisa isandla la ukhona. Shakabahala ikamaya shetelelekesa. Intando emnandi ngiyazibona isandla siyaphakama. Perfect will of God upon my life. Bangangihleka kunendaba kodwa ngihlezi entandweni yakhe ephelele. Phakamisa isandla kakhulu sengiyathandaza. Baba ngikhulekela intando yakhe ephelele empilweni yami. Come running as we close. Shakamanda kasaya. Sheleleke satala babayando. Zukarabayandele bekesaya. Now phakamisa isandla gijimela phambili ngithandaza.